Ngicela ungalawuli abangani bakho, ungathathi iy'nqumo ezinye ozozisola ngasemuva. Kuney'nqumo esiyithathayo singamajita, sizikhohlise, siyikhohlise ukuthi le nto le sizoyenza, siyiplanile ukuyenza, siyenze leyo nto leyo emnandini, sibambe iy'ngane ezinhle, kodwa ekugcineni uthola ukuthi uhamba nabangani aba-wrong, uzitshela ukuthi ba-right for wena ngaleso sikhathi, kodwa thola ukuthi uhamba nabantu aba-wrong, kodwa wena awukho away. Khona iy'nqumo esiyithathayo engagcika ezingagcina sizisole ngasemuva, thola ukuthi siyisola ngasemuva sesingene ngasedakeni ngaphakathi. Uyangizwa? Khona iy'nqumo ezinye esiyithathayo singamajida kungafanelanga siyithathe, kodwa sicabanga ukuthi zi-right for thina. Jola namantombazane, shela amantombazane emnandini. Ekugcineni sisola singaphakathi ejele ngokuthi sithathe iy'nqumo esicabanga ukuthi zi-right ngaleso sikhathi kanti zi-wrong. Yingakho uthola ukuthi amajita amaningi afahlakile asemajele ngokuthi bathathe iy'nqumo ngokuya ngabangani, abathathelanga iy'nqumo ngokwabo. Uyangizwa? Uqaphela mfethu, asibona bonke abangani bazokujabulela ngosemnandini. Bakhona abazokuthathela iy'nqumo ezibhedayo, wena ucabanga ukuthi zi-right ngoba abangani bakho kumnandi. Qaphela, ubheke ukuthi abantu bakuthathela iy'nqumo ezinjani yonke indawo lapho hamba khona. Sinabantu abahlele emajele iminyaka, baboshele izinto abangazazi ngokuthi pressure abangani, funa ukujabulisa abangani ukuthi wena ubambe iy'ntombi ezinhle. Qaphela bafo, lokhu kungakuyisela ejele isikhathi eside, uboshele into ongayazi. Qaphela bafo. Angisho ukuthi ungahambi mnandi, kodwa be wise, be focused emnandini. Moya emnandini awuyelanga muntu, uyela ubuwena uyozijabulisa nawukujabulisa empilweni. Qaphela ungathathi iy'nqumo ezinye ezizoyenza ukuthi uzisole ngasemuva. Ngiyabonga, God bless you.